izolo bengakunyatheleli inkathi ayiphili inkathi akufa umuntu ayiphili inkathi akufa uvovane wokonakala komuntu sizothi bafowethu bekungafanelanga nina niyovotela i-MK sikukhumbulisa akunafanele namanje ukuthi emva kokuhlupheka ongaka emva kokuyinikela kolongaka emva kokusebenza ongaka sivume udlalwe nathi sivume ukudlalwa i-MK umbulawayo ulihambela izwe umkhuleko wakhe bekuwukuthi hayi ngemhlathi engavumana ivumane noma ngabe umuntu angimthandi angisebenza ngani sebenza inkathi into eyisidingayo thina mina nani sobabili asihlanganiswe inkathi sifunele abantu bakithi impilo engcono ngizocela-ke ngibonga ngithume bonke abaholi cha mavolontiya noma basirobha abanye nasebenza bona uze wathi uBulawayo wathi umphemba angiyenzela nibezo la ku-province bathela bayithu njengamanje uBulawayo nomphemba basebenza hand in hand ukuze singabi yisitha sivume ngoba besithi sifuna umphemba abe upremier uhlezi esihlalweni uhlezi ngesinye ngoba nivotana kahle bobabili banesibopho bathi uma kuvela amathuba awukubheka ivolontiya tushaya nalo udotshudo sivumeleleke nomhlonishwa umeya ukuthi
ngomezulu siyazi sonke ivolunteer esilaziyo leli uSiyanda wakaMathi ukunokuzola madokotela owakanongomu bevele PA wamushi fuipe parliament ngamthatha ngabuya naye ngapho ngikhatha kuyabona ngumveya unokwanda mathenje abuyela umngani wami akimjwayele ngimbone ebhalile athi sengineminyaka edlula ku-12 ngine-degree ngize ngibe ne-honors uthi sengingayokosha amaphepha ngoba ngiqashwa mina bese ngiyambuza ngani story ungowakuphi wena athi ngusihlalo webranch yaseNyamani bese ngiyozothatha i-office umsebenzi nayi usikhulile wakamili yena i-graduate impela yaSongowe kodwa usuke emandlethu uyababona lama volunteer kade ngihamba nawo uyawazi umeba kwazi bonke uma ngiye eMpumalanga ngihamba naye uma ngiye eGoli ngihamba naye uma ngiye eFree State ube i-volunteer engenalo isenti bekufanele ngimqashe umahaye benihleli naye waziwa inosisi lwakhe nalwazi angithi akuyena wakithi kodwa ngesimo sakhe ngimqashile wayibona ke lesizwe ayigqokile futhi ayifanele izigqoko uyalwazi noma umlalelo womkhosi izwa ke le ihlale ethebeni angithi abantu balanda nangey'nkini zabo kodwa umuva ukuthi ayikhuluma kahle uvusa ikhumala kade kuyithathele yokhozi i-right ngicela ke lehle ngenzela ukuthi nibone ukuthi amavolontiya angithi ke kungamavolontiya kodwa akhona amaphepha emisebenzi abakuyo baqondana base-office lami yilabo ohamba nabo abangangeni kuma-interview balandela nje ukuthi uyakwalifaya ukahle wethembekile uyinkathi bese ngena kodwa ngiyafuna ukusho ukuthi kuyiqiniso futhi ukuthi sibopho sesikwazile ukuthi sifikile alikhi wade umntakazana athole aqashise noyedwa umuntu kulo njengoba u-23 nami sengiwatholile amavolontiya u-23 emawadini njengoba kade benimema bathi kuzoba nama-security bakhona sebeqashile bakhona futhi sesibaqashile la ngokwamawadi ngokuba babe ngama-EPWP bakhona futhi abantu ukuthi we-aplayani uma nifuna into okuthiwa yi-learnership uyafuna ukufunda uhola apply agriculture akhona futhi amabhasari bathe asinike umuntu othi ngithathiwe varsity kodwa ngifuna ukufunda ezani ezolimo ibhasa ngayishona lakhaleni ngifuna ukuthi bafowethu ngiyadlulisa nje lapha umntwana ukhulume kakhulu ngodaba lwama-branch umntwana kasho ukugcoba i-branch akusiko ukuthatha i-membership ebese niyobizwa niyokhethwa bese niba i-branch ningakaze nihlanganise
kweminyaka for lonto lesibheduduthi ibreath kungaba istructure sabantu be-IFP abahlangana nyanga zonke baxoxe nenhlalo nempilo nenhlalo yakuleyo ndawo babone ukuthi indawo yabo abahlala kuyo bangayilungisa kanjani bangayishintsha kanjani akulihlale aniwona makhansela kodwa ni umphakathi niyakwazi ukuya noma kuphi niyocela ukusizakala na niphilise abantu abenu abantu abahlalayo bakhaphuke nembono ezobusela ikhansela ukuthi ikhansela thina njengenkansela sifunayo uma kini ngake ngibuze ngithi mangaka ama-branch akadane imihlangano ngaphandle kokuhlanganiswa ikhansela eyokhuluma ukuthi inkathi abayibhekisaphi ikhona ibreak elilodwa nje uhlalo walo uma engasukumezekile bathi cha mina besihlalile sakhuluma sathi akeze la ngizomnika 500 rand uzothi sihlalile sihlalile thina sakhuluma ukuthi sifuna kwenzakaleni inkathane iyosala kanyalela bafowethu ukuthi sinomthwalo makhansela shele woza unophakamisile sinomthwalo alibona ubukati bohlalela ukuthi silikhipha lili khansela khona lo into ithi sizilungisela kanjani indawo esihlala kuyo awusitshela ukuthi ubreak wakho kwani sihlangane nini ngakhipha ziphi inqumo ezisisa phambili khona manje Viva IFP Viva! Amelani, Untabelani, Bawapotane, Blood 17, Napanzi, Container, Sixon, Macobis, Tinebusala, Evatini, Onyaga Opelile, November. Ukuthi selethini ngizoba isimo lapho sibhekane nazo siqembu ukuba indlela esabhekene ngayo mina ngabonela ngilimala ewadini ekade ngikulo ngaphinde futhi ngaphazamiseka ngisho DVD yami okuyiyona okuyimali ngizothi basenza ukuthi ngibe nomhlangano kakhulu nebhithi yami ekaphala ukuze sikwazi ukubezelana ukuthi ikuphi esiphazame kukho sangahamba ngizothi-ke ngalawo mazwi ilula lento sihlangane ngomhla ka-20 siwumhlangano ngithi sinamaminithi sakhuluma ukuthi hayi siyayokhethweni sishaya ubread sishaya door to door ufuna nje i-date uyikhulume naye ikhona imali sifuna ukubukezela ukuthi siya kanjani okhethweni olulandelayo ukuze singakwazi ukubhishwa amanye amaqembu so lesisola nalowo ukuthi asikwenzeni ngokubambisana singamalungu enkathi i-constitution yami ithi njalo ngenyanga oba nomhlangano we-bread imeli zethu njalo ngenyanga akunamhlangano wadisemba
kakhulu. Iy'nqumo meniy'thathile maminithi omhlangano sekubonakala ukuthi umhlangano uhlaliwe aya kunobhala wesinye. Uthi kunobhala wesinye akukho lutho. Ayisaqalile nalokho uqalile kuphindela emuva. Hambani niyoplana. Angithi niyabona ukuthi imali iyisona kangakanani. Sesivele ngafuna ukufaka imali, senifuna ngisho ukuqamba amanga. Ngenxa yemali izwe lami liyabhubha, nangenxa yemali inhlangano yethu iyabhubha. Yabona? Ngiyafuna-ke bafowethu besizocela siyavumelana la etafuleni. Niyangizwa yini? Sesivumelene namakhansela ukuthi thina lo mbuso ushaye ngomhla ka-29 Meyi ngeke sasiphile. Savuma ukuthi thina siwumzimba owodwa. Savuma ukuthi sifuna ukuvikela isithunzi somntwana ukuze abantu bangasho ukuthi bayikwadlile umntwana esisehlulekile. Savuma ukuthi sifuna ukuvikela upresident esamvotela uBulawayo thina ngoba kwasho thina ukuthi akabe upresident. Savuma ukuthi sifuna ukuvikela uMpemba. Savuma ukuthi sivikele idistrict yethu. Sasesithi asiyindawo amawadi adliwe ejozini siwafuna onke. Uma sithi konke okwadliwa isikhonyane sifuna kubo, asibambaneni, asithandaneni, asikhohlwe okwayizolo. Ngithembe ngifike e-office, ngifike ku-ANC office. Ngathi nginikwe nina, kodwa mina ngizosebenza nani ku-ANC. Ophambili akakhomba indlela silandele sahambe thina. Sizonxusa ukuthi mina ngizosha iphephe. Akuthi kufike usuku la upresident, la upremier noma usihlalo weprovince ethintwe asifike sime ngomumo thina. Ngizonxusa bafowethu futhi ngibonga ngoba ngiyabona ukuthi enhliziyweni zenu nabo bonke abanye abantu bakhona ikhona leyo nto. Sibese sithi asinitheli asisho lutho, but uma singabambana umntwana wayengadlali mayethi siyonqoba, siyonqoba, amandla, amandla, kunjalo nje, kunjalo nje. Uma saze lokho sazi ukuthi umuntu oyi-IFP umfowethu Bethemba, ngiyacela usukume ngane kwethu. Uma sesiney'ngane zabethu, sinabantu abanjengoBethemba, sondela nje, sondela. Mina ngamfundisa ngiyayiphela. Ilekshara le. Ilekshara le lizwe legama lithi kuthi uthisha wasenyuvesi lo. Kodwa uyinkazi. Uma-ke nayihlelikona nathi nayizolo umkhwenyana lona kaGogo. Yabona imoto ethi gophume umkhwenyana. Hawu isikhathi eside kwakuyingane ngisekilasini. Uhambe wahamba kwaba right. Wathi abangaziye ngixoxela indaba umalume eShobende lo. Phela uShobende uzalwa la uThobotini kwamaGovini. Ngitshela iqiniso. Alunakho. Wakhona la uThobotini. Imali ifuna nje nifuna ama-TVET abantu ngamkhulumisa u-right. Ngiyafisa-ke bafowethu ukuthi iy'ngane zethu ezinjena asingayidithekizana. Abantu esingakwazi ukubasebenzisa. Wayengane ethulayo elungile, simbonga uNkulunkulu ukuthi nathi. Sibonga kakhulu.
ngiyafisa-ke ukuthi ngithathe iy'nsizwa ney'ntombi emsindezini. Kukhona futhi insizwa ney'ntombi umeya ayishilo ukuthi uyayiqhenya ngazo. Ngiyafisa ukuthi uma umuntu athe uyayiqhenya ngawe ukusebenzele lokho